Alikho elishona lingenazo izalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kuxwayiswa ngobungozi besifo samatele. I-ANC inethemba esifundeni iGeneral Gizenga. Kanti ke intsha icijwe ngawomsebenzi. Izindaba ze-1KZN TV zifundelo siyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ushampeni wentuthuko wesifunda umkhanya kude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa ugqugquzele ukuba abantu balekelele lezo zingane eziswele ngemfaniswano ezikoleni ukuze zikwazi ukwenza kahle ezikoleni. uMadlopha Mthethwa uphinde waqhubeka nokushumayela ivangeli lokuba umphakathi uqaphe ngeso lokhozi isifo samatele esihlasele izinkomo. Usekela sihlalo weqembu le-IFP kuzwelonke unkosikazi Thembeni kaMadlopha Mthethwa ophinda bungqongqoshe wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uhambele kwiziko lakhe leqembu le-IFP nalapho esize khona abafundi ngesicathulo zesikole ngenhloso ukubuyisa ithemba. Omunye wabazali ohlomlile uzwakala injabulo enkulu ngalokhu okwenziwe ukaMadlopha Mthethwa. Siyabonga nje kakhulu umama kaMadlopha Mthethwa ngokuselekelela ekunikeni izingane zethu izicathulo zesikole ngoba sinamandla ukuthi sikwazi ukuyithengela konke. Siyabonga kakhulu nje. Siyabonga nje kakhulu siwumphakathi waseMpondwane. Siyabonga nje siyanconcoza abantwana bethu. Sizobuza ubunandi kakhulu enhlizweni zethu ukumkhetha kwethu ukuthi abe ilento ayiyo manje ingobe sasibona imisebenzi yakhe sathi angaqhubeka njalo enza umsebenzi phakathi komphakathi wonke. Uhlalo wophiko lwentsha kule ndawo engaphansi kwa Ward 22 uMalungi Gumede naye uncome kakhulu imisebenzi kaMadlopha Mthethwa ayenzele le ndawo yaseMpondwana ku-Ward 22 ngaphansi komasipala waseJozini. Singidlulisa ukubonga kakhulu okaMadlopha Mthethwa ukuzosiza asinikezele izingane zethu nabantu abasha izicathulo zesikole because zizobasiza kakhulu ngoba abantu abaningi abanabazali and banganabazali siyakwazi thina umuntu sikhulume naye simcela sithi siyacela usitshele ukuthi ushoda ngani ezi siyinkatha khathi sizokwazi ukuthi nathi kusasa sicela usizo kuwe khathi sizosenzela bese ngiyabuya ngizokhulumela ezi SGB yasemandlethe esikoleni ngithi ngisibonga kakhulu okaMadlopha Mthethwa ngokuzosiza asinikezele izingane zethu izicathulo. Ngize ngikhulume ngibongele nomphathi uTW Nsibande ubonga kakhulu Nkosi yami ngoba okaMadlopha usize kakhulu isikole semandlethu and wasiza nesikhulu esangale Dokolwane primary. Ngaphandle kwakhe asilutho kulezi izikole ezu2 imandlethu iDokolwane primary alukho usize singalitholi sikhala kuzwakale uma sinenkinga yabafundi kuthiwa abafundi bayahlupha benza ini sele sicele yena abuya azosikhulumela nabafundi eDokolwane kuthiwa izingane ziyashoda kuba uyena okhuluma nothisha ahamba uyecela kwidepartment ukuthi uyacela bamedele othisha noma yena uze wacabanga ngelilanga wathi ngcono ngoba eDokolwane ngenxa ukuthi abazali izingane zincane ngcono ayiqashele yena uMiss azomkhokhela yena ngenxa ukuthi izingane zincane abothisha abancane so izingane ayikwazi ukufundiseka. So sibonge kakhulu okaMadlopha Nkosami wasisiza wasenza abantu nathi besingabonwa ubani. ukaMadlopha Mthethwa uyachaza ngalolu hlelo abalwenze njengeqembu le-IFP ukusiza labo bafundi abadinga izicathulo. Sihlangene la eMandlethu njenge branch yaseMandlethu nebuholi be-IFP baka Ward 22 sizohlangana nabantu abasha khona abantu esibahlonzile sabona ukuthi bayadinga ukusizwa esizobanikeza izicathulo njengoba uma ungene ehholo uzoyibona izicathulo ezilapha sihlangene ke nabazali la sihlangene njenge-IFP sidonathelwe yi-IFP ishwa nje ukuthi kungaba ke yimi nje umbona nje umhlonishwa into esiyenzayo ukuthi mangabe kwesisikhathi abantu besizakala kuye kubukeke mhlawumbe abantu bakwezinye indawo umuntu uthe akabuyele lapha azalwa khona ngizalwa kuyo le ndawo sakhulela kuyo futhi abazali balana izingane zethu ihlobo zethu siyalwazi usizo omunye nomunye ngakho ke sithe nothisha bala endaweni bavuma ukuthi le ingane izo impela kufanele isizakale. Sibuye futhi sifundise ukuthi kusho ukuthini ukunika omunye umuntu ngoba umntwana okaphindangeni wasifundisa ukuthi umuntu ngumuntu ngabantu.
UkaMadlopha Mthethwa uphinde waveza ukuthi kubalekile ukunikelelwa kwabafundi ngoba kuba nomthelelo omuhle kwimphumela kaMatukuletsheni kwisifunda uMkhanyakude. Kusemqoka ukuthi abafundi ababe sesimeni yabona lapho esime khona nalabazali sinanayo inhliziyo ebhlungu ukuthi lesikole alikho iclass lakhiwa uhulumeni. Kwaku amandla abazali uma usilalela isikole lesi baze bathi amandla ethu ngoba benikela siyalwazi usize sike saba nama results amahle lesikole sishayo 100% namanje akwenzeki sifike ko 70 sihlala nje sikahle kodwa ngenxa yokulinda abantu bakathi masithi abasethembe bethembile ukuthi ngelinye ilanga uzoba khona umehluko kube last year nje ubuze wafika ngesikhathi ngenza OSS sathatha sathi ungqongqoshe wezemgwaqo akakaze ubuka naye ukuthi sinjani lesikole nezinye izikole mawubala nje izikole zethu omsiyane ongazi azikho esimeni abantu ke bakwazi ukunaka izikole eziseduze netiyela bese kuthi thina sisema le esingeke sayishintsha ukuthi sizalwa khona njalo sisalele emuva yikho ngikhetha ukuthi umuntu noma ngabe kukhona kwelula isandla akasebenzela udaba oluthinta amatele alisalanga ngaphandle njengoba ukaMadlopha Mthethwa uphinde wadlulisa kumphakathi uba uqikelele ukususa imfuyo uyisa kwenye indawo kanti uphinde wamemezela nomgomo asebekwazile ukukhiqiza ozosiza kakhulu esifundazweni ukulwisana nesifo samatele. Ngiyafuna ukuthi abantu emakhaya baphume kakhulu babambisane nathi abahambisa inkomo uma bekhona sizohamba akushaya umsombuluko semaqedini kuyihambisa ngoba kungekudala sizodeclare state of emergency zime kodwa namhlanje kade nginomhlangano nominister uStenezen sixoxa ukuthi izolo bekuvulwa elaboratory yethu la ukuqala kukhandwa umuthi ozolapha amatele la eSouth Africa after 20 years kuzanywa kuzwathe mesingena yabona lento eGPU neGNU savele sathi thina ngeke sahlangana nomuntu weANC wathi cha kwenzeke noIFP wathi akwenzeke uDA wathi akwenzeke nawu yakumuthi wamatele ukhishiwe izolo ukhandwe la eSouth Africa noma ungeze ukukhiqiza ube mningi ngoba into esisayiqalayo kodwa seyenzekile. Ngiyafuna ukusho ukuthi ke ngolwesibili abongqongqoshe bazohambela wonke ama district behambe bekhuluma udaba lwamatele. Mina ngizobuya eMkhanyakude ngolwesine ngiyobe ngisemtupu la esizokhuluma khona nje ngamatele. Ngiyabanxusa nje nabantu balanga kithi ukuthi abaqinise ekukhulumisaneni nomnyango uma sekukhona inkomo isolayo siyayijova and sizoyijova zonke inkomo zaKwaZulu Natal zonke 2.4 million sizojova ukuze sazi ukuthi siyawavikela amatele. Amalungu eqembu leIFP kule ndawo abephume ngobuningi bawo ukuzothamela okanye ukuzolalela izinkulumo zikaNgqongqoshe ukaMadlopha Mthethwa. Izindabeni z1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eJozini. Umgqugquzeli weANC kwisifunda iGeneral Gezenga Mpanza uPhumlile Zulu uthi nakuba ke zikhona izinselelo ezibhekene nomasipala abawuphethe ikwadukuza kodwa ke babonga ukuthi ke ikomiti elibhekelela ukusebenza komasipala ebelihambele kulesifundazwe ngeviki ledlule liveze umbiko ongemubi kakhulu ngalomasipala. uZulu usho lokhu ekhuluma neziko lezindaba eBhalitho. uZulu uthi izinselelo ezikhona komasipala babo babonga ukuthi azibafake ehlazweni phambi kwabavoti babo uma qhathanisa nabanye omasipala abakhona esifundazweni. Akhona ama-challenges kakhulukazi esiwabonile emkhandlweni waseMandeni kodwa sikholwa ukuthi ke amanye asikwazi ukukhuluma ngawo ngoba aphithinte nezinto zomthetho. Kodwa esingagxila khona kakhulu ukuthi we are generally happy as abantu base-General Gezenga ukhongolose eGeneral Gezenga uma sibona ikakhulu ungaphatheki kakhulu emahlazweni esiwabone enzeka. Ungabala umkhandlu waseNewcastle ubale umkhandlu waseMajuba kodwa thina sizibona sithi noma ekhona ama-challenges kodwa asikhohliwe ukuthi we have a social contract with the people of KwaZulu Natal, with the people of abantu baseGizenga. Kodwa siselapho ngiyafisa kwi-governance ngiyafisa also sibonge imikhandlu yonke yelembe yomihlanu
ngama audit outcomes report. Sikholwa ukuthi noma ama challenges ekhona kodwa siyakwazi ukulibeka udaba lethu ukuthi yini sila futhi sizokulungisa kanjani. Those findings sikholwa ukuthi imikhandlu we have mandated imikhandlu ukuthi siyacela ukuthi nidile nawo kulungiswe ukuqhubeka kuya phambili. Izifunda ze-ANC zimatasa ngokulungisa amagatsha njengoba kwenziwa amalungiselelo okukhetha ubuholi obusha bezifunda kuya nabubuholi besifundazwe KwaZulu-Natal. uZulu uyachaza ngezinhlelo zabo zamagatsha. We can safely say sinema programs amaningi enye yawo esike sa-embarka kuyona njenge-region intokazi iveze campaign as per directive ka-national. Sifuna ukubona abantu abasama-members ka-ANC, sifuna ukubona abantu abathi noma ngaba khona ama-challenges kodwa the only home that we have, it's only the African National Congress. So sinayo leyo campaign and ama-branches usuyabona manje ukuthi bakhona abantu abathi I'm still committed to the cause of the revolution bama-members e-ANC. Sikholwa-ke ukuthi kusuka manje ngoba sesiyakwazi ukuba nawo ama-branches othi ngokwe-constitution sesingaba nayo i-branch ephilayo la sizongena kuleyo program ke manje moving forward. Sikholwa ukuthi ke isikhathi esisinikeziwe with the extension of course sizokwazi ukuthi sikwenze lokho besithunywe u-ANC sidlulisele umsebenzi we-ANC kwa-ANC ikakhulukazi esithi siya-renew futhi siya-rebuild the only movement that we have, the African National Congress. Udaba lokuphakamisa igama likasekela meya kumasipala kwaDukuza uthi seduze ukuthi luphothulwe. Akhona ama-processes esingenile kuwona abakhona ama-challenges angaphakathi esizamile leadership ye-province the national isigayidile on wona sase sibuye sihlangana ukuthi siphuma kanjani kulona lolu dawo. So we are awaiting for a response from the provincial office ukuthi siya kanjani phambili. Obviously siyaguidwa ngoba we are being mandated by i-structure esingasenhle. Kodwa ikhona i-progress. Mhlambe singayigcina kuleyo level ukuthi it's a work in progress. Kukhona esizophuma nakho kungekudala. Lobuholi izolo beluba umhlangano wokucobelelana ngamasu ezinhlelo zabo zokuxhumana okusuka enhlanganweni kuya nasemphakathini. Kutebogo Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV kuchannel 261 ngisebhalitho kwaDukuza. Ake sihlabene nalikhefu sihlangabeze nezinye futhi indaba masibuya. Siyakubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nadlize izihloko zambaphambili namhlanje. Kuxwayiswa ngobungozi besifo samatele. I-ANC inethemba esifundeni iGeneral Gizenga. Kanti ke intsha icijwe ngawomsebenzi. Njengengxenye yokulekelela intsha ebhekene nengwadla yokwesela amathuba omsebenzi, inhlangano engenzi inzuzo umlalazi Youth and Adult Empowerment ehlinzeke ngezifundo zokuqeqesha amakhono ehlukene laba abangawasebenzisa ukuziphilisa. Yaphinde ke futhi abacije ukuzilungiselela inhlolokhono nokunye okuningi. Lolu qeqesho ke belibanjelwe lokushini Chesterville eThekwini. Ukwanda kwentsha ebhuquza emakhaya ngenxa yokweswela amathuba omsebenzi kubandakanya naleyo eneziqu sekholele ekutheni inhlangano engenzi inzuzo ilekelele laba ngokubaqeqesha amakhono ehlukene abangaziphilisa ngawo. Thina sisiza intsha nabantu abadala ukubalekelela ngolwazi oluqinisekisiwe olukwazi ukubasiza ngokuthola imisebenzi nokubaqeqeshela imisebenzi ekwazi ukubalula ukuthi uyithole nokusiza osomabhizinisi abasafufusa nasebe-ready. And ngalana ke siphinde sibe nesikole futhi imlalazi Youth and Adults Empowerment Trainings lapho ke sikufundisa khona ukuthi apply kanjani online, sifundisa imisebenzi yasema-warehouse, i-baking, ama-mix ama-detergent kuningi no admin. So kwamanye ama courses esiwenzisayo sikwazi nokukunikeza na inserve ngaphakathi kuthini njenge admin siyakufundisa mase sikunikeza inserve kube lula ukuthi uqashwe. Uma uhlapha uthanda ukusebenza ubona ngathi uthanda ukuyisebenza siyakufaka kwi-course ye-baking ukwazi ukuthi uyibhakele wena sikulekelele nangabantu abazothenga kuwena. Lenhlangano isebenzisana nezinkampani emkhakheni yahlukene kuleli uba ke zinike abasuke beqeqeshwa amathuba ukuze ke bazuze isipiliyoni futhi ziphinde zibaqashe. Abayingxenye lolu qeqesho bathi ke lubavulela iminyango. Ngosebenza kwami it was frustrating. Ngenze i-cashier course ukuthi ke ngasign i-contract ne-rise up bang appointer as u-cashier along with inokhuzana merchandiser.
e-Checkstar Eskom. Apparently because beyincane ke because beku 2 months beku back to school. So okwamanje ingiphelele ngingasho ngithi ngesizakalile because ngina experience manje bengakaze ngasebenza before. Ngina experience and ngiyazi ukuthi moving forward ukuba sesitolo yini kumele ngiyenze yini futhi kumele ngayenzi. Kuhlungu manje isikhathi so ukuthi because izinto ziyabiza. Kuwana mali like emzakweni ngiyarenta abenhlala ngo-Western Cape. And afese ukuthi ufana inyanga iphele urent. Awunamali orent ufuna ubona ukuthi ukwenza kanjani lesking because yena fethu yanisa because imisebenzi eyuthi enqabini ayikho umsebenzi wakhona. Ngaphandle kokuqeqeshelwa imisebenzi lolu hlelo luphinde lilekelele abayingxanyalo ukubacija ukuba ke balungele inhlolokhono nokunye. Izinto ke siyitholayo noma esitholile namhlanje sithola ukuthi ama-CV indlela abewenza ngayo ama-CV kunezinto abayifakayo ezingadingeki kuma-CV ekwenza ukuthi i-CV yakhe mhlawumbe igcine isiyinde kakhulu ekwenza ukuthi abaqashi bangabi mhlawumbe nesikhathi to go through their CV because maningi ama-application abawatholayo. Nezinye izinto esiyitholayo uthola ukuthi abekho confident enough ukuthi mabeya ku-interview baphendula bathini or tell me about yourself abazi ukuthi iziphi izinto ekumele bazisho futhi kumele ukuthi bazisho kanjani. So namhlanje izinto esoyikhava izinto efana nalezo ukuthi i-CV yakho ibhala kanjani, how do you get interview ready, how do you be interview ready, uphendula uthini. Ama-session esinawo ke noma sibahlukanisa in groups ukuze sizokwazi ukuthi siphume sibonile ukuthi okay mhlambe untombi namhlanje ukwazile ukuthi apresente to i-team asho ukuthi mawuya ku-interview wenza kanje, mawubhala i-CV uyibhala kanje. So lawo ma-pointers wonke lawo siyakwazi ukuthi siwamonithe bese siyabaguide ukuthi njengoba kade wenza mhlambe i-interview ready yiliphi iphutho olenzile and yiphi indlela ongalungisa ngayo ukuze ukuthi the next time mawuya ku-interview wazi ukuthi sengiqeqeshekile sengiready for ukuthi ngiye-interview ngifike ngiphendule yonke leyo mbuzo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuNtombi Khona Mvubu ngeseThekwini. Umkhandlu wenkosi wesizwe sakwaMpungose eNkandla eMshisandlo kulindeleke kuba uhlangane nomphakathi wendawo uzokwazisa ngokukhishwa esikhundleni kwenduna yendawo uvakashela Mahaye. Lokhu kulandela ukuba induna ethintekayo ibandakanyeke ekuhlaliseni lobhojozo umphakathi ibamseneke nondunankulu uMtakatshelwa Mpungose nayo xoshibwe. Inkosi yakwaMpungose uZakhe Mpungose izophinda ke futhi icacisela umphakathi ngezinguquko ezizayo emkhandlweni kulomphakathi. Udaba lokuxoshwa kwenduna yaseMshisandlo eNkandla ngaphansi kwesizwe sakwaMpungose uvakashela Mahaye kanye nobengundunankulu uMtakatshelwa Mpungose sefike egcineni kulandela ukulwa kwabezinkantolo bebopha amalungu omphakathi ayiphikisana nendlela abenza ngayo ukuqhuba umsebenzi womphakathi. Laba bamiswa inkosi uZakhe Mpungose kusola ngonyaka wedlule ngokuhlalisa libhojozo umphakathi. Zibuyile ke incwadi eminyangweni ozokubusa ngibambisana ubuholi bomdabu eqinisekisa ukuxoshwa ngokusemthethweni kulezi ikhundla. Umkhandlu wesizwe sakwaMpungose eNkandla eMshisandlo uzohlangana nomphakathi wendawo uzowazisa ngokukhishwa kwesikhundleni kwenduna kethintakayo nobe undunankulu uMtakatshelwa Mpungose. Inkosi yakwaMpungose uZakhe Mpungose uzocacisela umphakathi ngesikhala ezivolekile nezinhlelo kwezomkhandlu kulungisa komonakalo odalekile ngaphambilini. Umkhandlu udolobha uMsinga umeme othisha abahloli kanye nabafundi bezikole ezakhele lo masipala ngenhloso yokuzokomelisa abafundi bakaMatokoletsheni banyaka u-2025 nokuyilapho bephinde bagqugquzela othisha ukuba basebenze ngokubambisana ukuze ke kuqhubeke ukutholakala kwemiphumela emihle. Umhloli omkhulu uBongani Ntombela uthi kubalulekile ukubambisana kwabo nohulumeni ukuze abantwana bekwazi ukufunda ngaphandle kokuphazamiseka. Imeya kaMasipala uMsinga uDokotela FJ Sikhakhane uthi nakuba uMsinga wawudume kabi ngezimpi kodwa imfundo ikushintshile lokho. uMsinga udume kakhulu ekhathini ezidlule njengabantu nje bezimpi nje. Abalwe izimpi babulalane bodwa nabantu abaze bagcine futhi bangaphandle sebesaba nanokuza khona. Kodwa mveni nje izinto shintshile. Thatho semsamo limbeke emnyango limbeke emsamo ngoba namhlanje nje njoba sila siyakucosha kahle ukuthi sihambe phambili kwi-district yonke yakithi eMzinyathi saba semsinga ngokuphasa kahle kwengane zethu. Akuzenzekeli ke umsakazi nabalaleli kodwa kusho ukujuluka nokumisela nokubambisana
kubambisene wonke umuntu wasemsinga nathi nje siwumasipala kuningi esikwenzile sondelana nothisha sibakhuthaza. Ubesehlaba ikhwela kulaba benza umatikuletsheni wakulonyaka ukuba besebenze ngokuzikhandla. Hlabe ekhulu ikhwele ngoba uma othisha bethu beyibambe kahle kangaka eminyakeni emibili emithathu edlule abaqhubeke futhi siyabacela ukuthi baqhubeke bakhuthaze izingane zethu ukuba ziphase ziqhubeke nakulonyaka esiqalileyo kodwa ngeke nabo uthisha benze lutho bodwa thina esingabazali nathi esingabaholi bendawo singabalekeleli wonke umuntu osemsinga ngiyamkhuthaza ukuthi abambe iqhaza alekelele ngalokho akangalekelela ngakho ukuze izingane zethu zikwazi ukuphasa uma kukhona la kungezi kahle khona basazise nathi. Kanti umhlolo omkhulu wasemsinga uBongani Ntombela uveza isithombe sokusebenza kwezikole zasemsinga. Ukuveza nje isithombe sokusebenza kwethu kwalapha eMsinga i-overall pass percentage yethu ikole zethu zithole u-89.3%. Ey'koleni ke zonke ezisebenze kahle siney'kole eziwu-12 ethole u-100% pass. Out of 18 ey'khona eMzinyathi eziwu-12 iqhamuka eMsinga. Bese siba ney'kole eziwu-24 ey'thole 90% to 99%. Bese siba ney'kole eziwu-9 ey'thole 80% and above. Khona manjalo uqhube ngokuthi lokhu kuwukuzinikela kothisha kanye nokubambisana kwabazali. Ngakho ke lokhu kusebenza ke kuyinto esincoma kakhulu yokuzinikela nokuzikhandla kothisha bethu. Othisha bethu besebenzisa isikhathi sabo bengasahlali nemindeni yabo behlala esikoleni ngaso sonke isikhathi. Nothisha omkhulu abaseduze belekelela abantwana bethu lemphumela esicelebrate namhlanje ingenxa yalokho kubambisana phakathi kwabazali nabo thisha ezikoleni. Sifisa ukubonga kakhulu abazali ngeqhaza nabo abasibambela lona kakhulu ikakhulukazi ngoba abantwana bethu bafunda kuze koshaya 10 ebusuku. Siqala izingane ku term 1 nje seyiqale vele sivule ngomhla ka5 January. Sifunda nje kuze koshaya 10 ebusuku. Abazali aba-committed bayihlangabeza izingane zabo ukuze zingalimali. Kubi kuThobe Kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemsinga. Ake siphinde futhi sithi shelele ezitolo sizophinda sibuye futhi nezinye. Ake sikubingelele siphinde futhi sikwamkele uma kukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zamba phambili namhlanje. Kuxwayiswa ngobungozi besifo samatele. I-ANC inethemba esifundeni iGeneral Gizenga. Kanti ke intsha icijwe ngawomsebenzi. Ake sikubhekele ngosini zomnotho. Irandi lakuleli liwu-16.21 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22 maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u-19.12 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona lingu-$4,852 26 cents i-ounce kuthwele ongahluziwe ube u-$67.55 umpongolo. Ake sikubhekele ngosini zemidlalo. Umqeqeshi we-Orlando Pirates u-Abdesalam Odou uthi kayikho indawo yabadlali abangamavila kwiqembu lakhe. Uthi imiphumela yakamumva nje yaleli qembu ibangelwa ukuthi bonke abadlali baleli qembu basebenza kanzima ukuze begcine umncintiswano wejezi udle ubhedu kubadlali. Leli qembu ke kumanje liqhwakele esicongweni se-Betway Premiership emva kokuba ke liqumbe phansi AmaZulu FC ngamagoli 2-0. Yize ke noma kunjalo kepha ke lo mqeqeshi uyagcizelela ukuthi ukwenza kahle kwabo kamumva nje kakusho ke nokho ukuthi ke sekumele bebe nempakamo bazikhukhumeze kepha ke kumele baqhubeke basebenze kanzima. Ake sikubhekelele nasi isimo sezulu esingalindeleka.
Zulumnyama undlela ezimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje. Hlangabeza ke futhi noma kanjani ithimba ngomsombuluko. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulies Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.